ey'ndaweni zonke. Ngiyanibingelela nonke emakhaya nabo bonke abantu emhlabeni wonke. Siyabonga usuku la uNkulunkulu esiphile lona ukuba namhlanje sizolala. Umprofethi-ke usekhaya namhlanje emsamo ekhaya kwaXaba ebukhanyeni. Ngizocela ukwenza nani umthandazo wokulala. Ngingakawenzi ngizacela ukuba sifunde izwi lapha kwisihlabelelo. Ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo. Uyiphatha kahle indlu olala kuyo ukuze uNkulunkulu wakho angacasuki ukuze kuwe ngephupho. Namhlanje-ke ebusuku ngizocela ukukhuleka nawe. Sixoshe yonke imimoya. Siyazi ukuthi ebusuku yilapho abathakathi khona bephephetha khona. Kunabantu abavuka beshawe izitroki, kunabantu abavuka bedliswe amadliso ebusuku, bedliswa ngemimoya. Ngakho-ke ngizokhuleka nawe ukuthi uNkulunkulu makakuvikele kuyo yonke le mimoya. Ngifuna ukukhuleka nawo wonke amaqhawe ukuthi uNkulunkulu ebusuku ephusheni uyafika kumuntu. Yingakho inkosi yamaNazaretha ubaba wami kamoya athi uboyiphatha kahle indlu olala kuyo ukuze uNkulunkulu wakho angacasuki ukuza kuwe ngephupho. Ukuphatha kahle-ke indlu yakho ukuphatha kahle umzimba wakho. Umzimba wakho kumele wazi ukuthi umzimba wakho awuhambi wedwa, kunabantu bakamoya abahamba nawe. Yingakho ebusuku mangabe umuntu kumele uphuphe and iphupho ulikhumbule. Ungasaphuphi, there is something wrong. Yingakho-ke inkosi yamaNazaretha la ngizalwa khona ubaba wami ethi ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo. Kulobusuku banamhlanje ngilapha kwaXaba nginomndeni, nginomama ngapha, nabantwana nonkanyiso namadodana, sonke lapha siwumndeni. Ngifuna ukukhuleka nawe-ke namhlanje lapha ukhona ukuthi namhlanje uNkulunkulu nengelosi yasenqabeni ilale nawe. Nawe lapho qhawe sekuyisikhathi sokulala, uNkulunkulu akakubusise abe nawe. Ungakhohlwa ukuthi ekulaleni kwakho iphupho lakho kumele kuvuleke amaphupho. uNkulunkulu uyakhuluma kumuntu nangephupho ebusuku elele. Silapha-ke, ngihlezi lapha-ke namadodana nonkosikazi sizokhuleka nani. Ngizacela ukuthi lapho ekhaya usinikeze isikhathi kulobusuku banamhlanje kuwumsombuluko ntambama ebusuku. NgikwaXaba emsamo kwaXaba lapha engikhona. La uNkulunkulu angibeke khona emzini wokhokho bami. Ngithi-ke ungakhohlwa ukuthi uma kumnyama umsamo, kunabantu abaningi abasey'ngxakini zenhlupheko ngenxa yabazali. Kunabazali abaney'mfihlo, ama-secret enzeka singakazalwa, abafihlayo bese kungena iy'nhlupheko. Kunabantu abaze bayongena emathuneni ney'mfihlo, bahambe bambathe ingubo le ewumhlabathi bese kuthi zonke iy'mfihlo zabo zisale zibambe abantwana. Ngizokhuluma-ke nawe ukuthi ungavumi ukuhamba emhlabeni kunemfihlo ohamba nayo. Namhlanje-ke ebusuku umprofethi-ke uzokhuleka nawe ngilapha ekhaya kwaXaba. Nginonkanyiso noKazimulu bakhona njengoba nibezwa nje bebanga umsindo sinabo lapha. Ngicela-ke ukuthi sonke siguqe sikhuleke nabantu sonke. Sonke siguqe sikhuleke nabantu sonke. Lapho ekhaya ngicela ukukhuleka nawe sisonke lapha. Baba onamandla sonke asikhulekeni sonke. Baba onamandla, mdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu wezizwe zonke, yise wabo bonke abamkhonzayo. Ngibeka bonke abantwana bakho kulobusuku banamhlanje Baba, onke amaqhawe ey'ndaweni zonke. Kulobu busuku Baba balondoloze, ubagcine ekulaleni kwabo, ubaphe amaphupho awukuphila. Ubavikele Nkosi yezulu nomhlaba kuyo yonke imimoya. Yonke imimoya yobuthakathi, iziphoki, imimoya yeminqi,
Namhlanje baba ebusuku ngiyakhuleka namhlanje. Bavikele Nkosi bonke abantwana bakho kuzo zonke izitha zasebusuku. Ngiyathandaza Jehova. Ngilapha emzini wasekukhanyeni. Ngiyakhuleka baba isithunywa sasenqabeni masihambele kubo bonke abantwana bakho ebusuku namhlanje. Ingelosi baba ayivule amaphupho. Xosha imoya emaphusheni. Oh moya kaBaba, moya wasezulwini sebenza moya. Mabaphile abantu bakho namhlanje ngilapha emsamo ekhaya. Makuhambe yonke imidliwa, makuhambe ipoki, makuphume zonke izifo. Lala nabo Nkosi yezulu nomhlaba namhlanje abantu bakho bembathe ngengubo yasezulwini. Ubavikele ezitheni zonke zasebusuku. Ubalondoloze ngomsa wakho. Ngiyabonga ke Baba, izwi lakho alibuyi lilambatha, izwi lakho linamandla. Ngibeka nawo wonke lo muzi, ngiphakamisa izandla lapha ongibeke khona. Ngithi ingelosi ayibe khona, ibe yisivikelo salomuzi. Ngiyabonga ke Baba, sebenza moya, moya kaBaba, moya wasezulwini, moya wethunywa. Ingelosi yakho ayisebenza ngamandla, mabaphile abantu bakho. Ngiyabonga ke Jehova, izwi lakho linamandla kuze kube phakade. Amen. Asishaye ihlombe sonke. Siyabonga ke kakhulu. Ningakhohlwa nonke babukeli endaweni zonke ngomhla ka-6 and 7 December umprofeti uzoba nenkonzo enkulu yokubonga unyaka lapha eGauteng enqabeni. Mema onke amakhawe koThekwini, Mpumalanga, all over mhla ka-6 December and 7 soba nenkonzo enkulu. Ngiyabonga namadodana ke lapha bakwethu banibona nje. Woza ngapha Nkanisa, waza kubaba. Waza kubaba. Waza kubona baba. Bona ubaba. Kazi woza. Woza ke. Uthi sabona? Shayela. Sanibonani isho. Uthi sanibonani? Sanibonani makhawe. Uthi sanibona makhawe. Uthi sanibonani? Niyaphila, ngiyanithanda. Nonke enqabeni. Inkosi inibusise. Nangubaba. Inkosi iyanithanda. Uthanga ngomunye de. Ngiyabonga inkosi inibusise. Oh siyabonga, sibonane ngoLesine enkonzweni bonke abantu ngoLesine. Umprofeti uzobe khona kuma 1-on-1 nenkonzo yomama yomthandazo. Sobe sikhona ngoLesine njalo. Umprofeti uyamthola every Sunday njalo ngesonto 1-on-1 kusuka nje ngekhathi zasekuseni until ntambama. Ngiyabonga, inkosi inibusise nonke emakhaya.